i-procreation. I-homosexuality olunye uhlobo le-genocide okungakhulunywa ngalo enough. Asibekeni ukuthi imizwa kwasho kwacima kanjani eceleni ingane zakwethu. Asibekeni ukunesa ama-feelings eceleni. Ngikhuluma kanje ngaqala ukutargetwa ile community ngiyingane. Ngise secondary primary mina myself. Ngenxa yokuthi lento ayikho kimi. Anginali ithambo lalento enhlizweni yami. Angikaze ngabhaja to leyo nto. Ngikhuluma kanje ngoba ngiphumela public ngale nkulumo le abantu abaningi abasabayo ukuyikhuluma sebe acceptile bona. Yeah, understand. Ngenxa ye social engineering ibulala ubudoda lento kwi society. Amadoda amaningi amanye aphumelile obala ngalento nawa accept, amanye awaphumelanga obala ngalento, and lawa angaphumelanga obala ngalento iwona futhi ayingozi kakhulu ukudlula lawa aphumela obala. And kulama community okuyikhandela abanayo i-age limit ingane zakwethu. Abantu abama-pedophiles kwi-society ilabantu bagcwele kulama community okuyikhandela mntakama. Bagude ekutargeteni izingane ezivulnerable bese beyidayisela lengqondo njengoba kunale narrative yokuthi labantu bale yazi madoda athi ngivele ngikubeka ubala izitabani ama community ezitabani kunale narrative yokuthi banemali baphilisa of life kwasho kwacima kanjani iagenda abandayisela yona lento akunatabani ezinemali la. Musana ukudidwa lezi zitabani ezimbalo evele ema TV ephuma kuma background wealth nazo zakhanda vele ilokhuzana ifortune zaba nemali. Only a few of those people in their society who are like genuinely well off from our backgrounds and nabo self. But few blind. You understand? In most yabo ba working class. You understand? Ayikho umuntu osebenza unesalary ozoclaimela ukuthi unemali. I don't care noma ngaba na yipi profession ungakhohliswa abantu nama job titles nama notch. Inotch lingana nenkinga zakhe. You understand? It's high time kumele sibe nawo lama conversations ingane zakwethu. Ngikhuluma kanje mina anginayo imfihlo akekho mina umfana nginemfihlo naye mina. Kekho umfana mina ongaphumela obala abe nobufakazi ukuthi mina nomfowethu impela unamanga nabo ubufaka akekho ungafa mnci kule minyaka e30 something esengiphile namhlanje ngiproud ukusho ukuthi akekho umfana engake ngasondelana naye mina. Bazamile akekho owathola ukuthi ngim-entertain, akekho akathola ukuthi mhlawumbe kuthiwe inkulumo yethu ya any further kuba khona into ethile. Ngitshela ukuthi angithandi name drop ngenxa yalento ye-Poppy Act guys, yabo. Khona abantu aba-famous engibaziyo, you understand, engibaze dala many years ago, yayizwa leyo nto le bese interact endaweni ethile nabo. Bazamile azange ayizwa leyo nto. Awamaningi amadoda angaphuma ubala kanje ayikhulume kanje lento ngoba iningi lolova nowadays banezimfihlo nabafana. Uhambe okubhlungu uhambe uyothatha intombazane yabantu izaliswe iphi ingqondo yokuthi wakhe umndeni nayo wakhe ifamily nayo kanti uyazazi ukuthi uthanda abanye abafana. Uzoba ngisusisi wethu nje uzomhambisa odakeni entiyini
yazi le nto kumuntu wesifazane ukuthi i-damaging kangakanani engqondweni nasenhlizweni. Kunamantombazane la ngaphandle noma kunabantu besifazane la ngaphandle abangasakholwa ukuthi akhona amadoda aphelele. Akhona amadoda angabahalela abanye abafana sidalo. Kunabantu besifazane la ngaphandle abangasayikholwa leyo nto ngenxa yalabafowethu ekuthiwa siba accept kulomphakathi wethu esiphila kuona, abasibulalela imasculinity yobudoda kwi-society. Namhlanje uthola umuntu wesifazane efuna ukuzenza indoda. Ubudoda buqokelwe ibro, ubudoda benzelwa ama-tattoo eBC bro. Ubudoda bunqunyelwa amabele. Xoxela, into ozalwa nayo ingaphakathi kuwena, ikuma-guts kuba indoda. You understand? Kufana nokuba umfazi. Nidelela ubufazi ngendlela engingakaze ngiyibone mina manje uzothi indoda ingakwazi ukuba umfazi. Angikhatha ngisho ukuthi unemali engakanani, uhambe wawunquma umthondo lapha, bakufaka into engekho lapha kwathiwa usune lokhuzana yabafazi. Yabona bra wami, as long as i-menstrual cycle ingenzeki kuwe, as long as ungenama ovaries, ungenama fallopian tubes, ungena uterus, ungena lutho original, ungena womb within you, you will never uyowenza ama-surgery uqede, you will never be a woman. Nibaswela abantu abanitshela iqiniso nini. Niqhamuka nge-English enkulu la, most yenu nifundile ke ngiyanazi futhi ninjalo. Qhamuka nge-English enkulu la, senizofuna ukuveza ukuthi nifundile. Ukufunda, it has nothing to do nokuba original, nokuba authentic. You understand? Ukufunda, it has nothing to do. Iziqu zakho ngaba nama PhD aw 1000, I don't care. Because isikhathi sene esiningi nithanda ukucasha ngemfundo, nithanda ukucasha ngemali, nithanda ukucasha ngama-assets. Baba, lezo zinto lezo akusizi izinto ongacasha ngazo lezo. Sizi izinto ozocatsha ngazo. Nibalekela ama-responsibilities okuba amadoda kwi-society. Nifake i-input yobudoda kwi-society. Nibalekela ama-responsibilities okuba amadoda, nilwele izinto elwelwa yiwo wonke amadoda, angasabi ukulifela lelizwe, angasabi ukulakha lelizwe. Mina la bafethu ngifuna ukunitshela, nezwe kuleli page leli angincenge ukuthandwa umuntu mina la. La ngizela ngizothandwa mina la. La mina ngizela ukuzokhuluma iqiniso neqiniso lodwa. Kulama communities, ama gay communities, la wena wafandayo, la wena wakhulumela kangaka. You understand? La wena ngenza noma yini ukuthi niwa defend. Aniphumeli ngani obala nitshela izingane lezi eni-inspire ukuthi ziba ama-gays nazo njengani, ukuthi kule society yeni into enkulu enibulalayo ile ngangikhuluma ngayo kuthiwa i-anal cancer. Nibuyenza ubulawa i-cancer yamathumbu, nibulawa prostate cancer, majority yenu. Sikhathele thina ukuzoshuka khothi izinto la, angincenge ukuthandwa sitabane mina la. I understand, akunanto futhi ekuthiwa ngiyayicela ngiyayincenga kuwena. Iqiniso. uNkulunkulu noma umdali mayedala umuntu wesilisa nowesifazane, the main aim was to procreate. The main aim was to procreate, guys. Enganeni zethu kumele sifunze lento enisifunza yona through social engineering, ukuthi mina njengoba ngiyimi kanje ngingathanda noma ngibona umunye umfana ngehle ngibuka ngalomuntu wesifazane, ungafa, ngiyofa ngiphinde ngizalwe mhla kuba khona umfana ekuyothiwe mina ngaya ngathandana naye. Ngimfunga manikeze phansi, ngeke ngikwenze lokho mina in my lifetime. Anginandaba nokuthi ubani futhi olimalayo la. Ngiyazi emva kwalane kusazokhandwa ama video kurespondwa, hey this guy who ucabanga ukuthi ubani, hey wara kanaki indaba lezi abekhuluma ngazo. Hey
ngazodlala nini alinge nizodlala nini you understand yabona ne as much as wonke umuntu enamaphutha emhlabeni ngiyamncamela usisi wami ovele wazizala njengengulube waphila ngosasa lapha ekhaya ngiyamncamela mina ngiyamncamela mfethu angisho ukuthi ngiyayipromote ukuthi umbhedo ngiyakusho vele lo kodwa yabona ukukhandwa kwendoda nomfazi the main aim was to procreate. I don't care ukuthi ufila kanjani man. I don't care ukuthi uzofuna ukungitshela ama feelings zakho. Majority labantu abama gays. Ngikhuluma from inside labantu besilisa ikakhulukazi. Lokho kwabafazi lokho anginandaba nawo because sengikubonile over the years ukuthi ukact lento yabo. You understand? Ukact lento yabafazi. Mina baningi abantu abayibiza ngama lesbians la ngaphandle. Aba act to lesbian. Engangikade kwi past life yami ngama partners abo sihlangana sihlukana mina nabo. You understand? Ngidlela ngisula umlomo. Ahamba yo act impilo yakhe le nabangani bakhe enza ukuthanda kwakhe lapha but mayisilumi impahla enkulu uyobuya athe indoda asiqondiselana phelele lapha. So lokho kwabafazi angifuni ukugxila kukona kakhulu. Lokho kwabafazi angifuni ukugxila kukona kakhulu. Uyakubona lokho? Ngigxila kulokho kwabantu besilisa. Ngiwumfana nginje, ngiwumuntu wesilisa nginje mfethu. Ngubhudi nginje. Yini engayibona komunye umuntu wesilisa mfethu. Bese ngiyibona mhlambe nje ngizizwe mina ke ngithanda osisi bethu kwaZulu niyabazi bami kanjani isikhathi esiningi ngithanda lo yabo izishandisi yabo mfethu mangibuka usisi mfethu la put my gqoke into zakhona vele ithanga vele hip vele ingemuva yabo like ngiyazizwa nami ukuthi yabo konke khona engiyibonayo la yabo and ngiyaxolisa ukisho lento as much as abafazi bedalwe ngendlela ehlukene kukhona abanye abafazi futhi abangeke bangattract understand le nto le engeke ngaze ngababuka futhi nangehlo yabo lenkanuko noma lo whatsoever yabo le nto le lapho sekuhlukana ngani ngokuba nama type like ukuthi wena uhalela abantu abanjani yabo le nto le sharp umuntu ofana nami guys kumuntu ofana nami fuck man nice ngilale nomfana mina angisoze and ningizamile ninginunusela nangama catch ukuthi mawungazwana nami yazi ungathola uba mina angaze futhi angisoze maye khona avele obala futhi aveze nobufakazi ukuthi cha nakho nofakazi bavele ukuthi na impela sasikhona akekho and asibaningi ke singakhuluma kanje omunye unendoda ushadile kodwa indoda yakhe angeke yakukhuluma lo yengokhulumayo guys engizokusho kodwa ama red flags bosses bami ayohleze khona wonqingile ayohleze khona but ke angiphume lapha angibuye la kuleli point engifuna ukulisho if sesinormalize yonke lento le kwi society ingane zethu ezikhulayo zikhula zigravitate towards lento ezibona kwi media kuma social platforms. You understand? Mina I can tell you mangisakhula ne ngikhule ngale era ku TV begcwele uTupac oNotorious kugcwele oTKZ oBhuka Love oZola. You understand? So and baning just to name a few ngibala lapho yabo masikhula thina yabo ubuthi mawubuka man i-energy umjiteza nayo njengami mina I think ekukhuleni kwami ngagravitate kakhulu kuPark. You understand? Ngagravitate kakhulu kuPark ngenxa ukuthini la mjita wayengakhuluma ulwazi enginalo wayengavele akhulume wayekhuluma into
eseke wayenza homework yayo yayibona leyo nto kufana nami yonke into engiyipostayo kule platform yami noma yonke into engiyikhulumayo ko live bami into engisuye sengihlala isikhathi ngihlaziya ngihleli ngedwa ukuthi hayi yabo hambe nyelapha lokhuzana lokhuzana cannabis shop lapha Lando cream ngibuye ngihlale phansi ngianalyze kahle ngibuke ngithi okay alright hayi kodwa le akusiyo le guys long story short homosexuality it's another form of genocide. You understand? It's another form of genocide nganza wethu. Ifana ncama shi nalento ekuthiwa abortion. Any form genocide naleyo. If ukwazi ukuba nama reason valid enough ukuthi uparticipate kulawo ma communities uhlalo wazi ukuthi uyiphathi yabantu abaperform genocide kwi society. Okubhlungu ukuthi iqiniso alinawo ushukela nganza wethu libhlungu. Kufana nomfana obe straight mhlawumbe alingeke acompromise isimo yabo mhlawumbe inhlupheko mhlawumbe izimo angayithole efaka kuzona empilweni ayithole kwezinye indawo you understand then ayithole mhlawumbe laleka nomelala umuntu wesilisa lo muntu loyo I can assure you ngokwengqondo nongokomoya yomthatha isikhathi ukuthi aphinda futhi angeke umthatha isikhathi akaphinda be right akaphinda be right. I understand lento engisho guys as brothers and sisters abafisa ukubona i-change kwi society kumele sibe neqiniso and kumele siphumele obala singasabi ukukhuluma iqiniso no matter lingaba offensive kangakanani no matter lingaba offensive kangakanani. I understand ukuthi njengamanje nginama errands kusamele ngiwarun bengingafisa lo live ukuthi ngithi ukuqhubeza mbejana and ngiyambona kwi panel ningifuna la ngizonika i-chance ningamind ningawari but ubudoda lemphakathi yobutabane ibuthathile kuma communities esiphuma kona na kwi society at large. Engifuna ukusho kubantu abangibukile nabangilalele njengamanje akuthina sonke zikhona insizwa la ngaphandle ezingavela insizwa impela eningi you understand inqwaba yensizwa engavela na isho leke ngikushoyo ukuthi yazini mina ngikaze ngimlalo mfana angidungekile ingqondo ngiyawazi imizwa yami ngiyayazi lelepi phela guys more than 20 years ago or 15 years ago ama medical aid ayebabuka labantu bakulama communities as abantu aba mentally disturbed. You understand? Ongangiphisa mayithanda but ama medical aid ngama 90s early 2000s lento yobutabane le yayithabu lento le yayithabu lento namhlanje siyifashion ingane zifunzwa yona through imedia isendlini and labo sisi ababefrienda labafowethu abayitabane ungamangali lo mfowethu mayeselalana nomuntu ozwana nawe makuba umkhwenyana wakho o makuba boyfriend noma yini yakho ungamangali mayeselalana nayo akungakumangazi lokho ngoba njengoba umbefrienda nawo umnika idea yokuthi uyintombazana umbona njengentombazana ufuna athandane noba ufuna nalala ufuna mayelala alalane noba ngazoganga nini alinge nizodlala la nina noma ungathi ngikhuluma uthuvi
uThuvi lo benishintshana ngabo manenza ucansi. Mina ngikaze ngahlangana nabo uThuvi mangenza ucansi njengoba uthi ngikhuluma uThuvi. Mangenza ucansi mina akubi nesimelo soThuvi. Xoxela. Ngizelanga ukuzonesa ama feelings enu mina la. Angincengi ngisho i-fellowship yenu mina. Manizosaba ukulalela iqiniso. Ngoba naku wena ukuleso simo masikhuluma ngaleso simo out loud uzojoveka uzoshethe sikhuluma uThuvi lobo obudlayo every time mawuvukelwa imizwa yilobo ukuThuvi obudlayo ngangassociate nokuThuvi mina ngomdakelwa la haw phela guys ukusaba hey isystem izonenza ukuthi ngelinye ilanga yonke lento niyibone kuyinto eacceptable kwi-society. And niyongibuza nxi nasi ngelinye lamalanga kuyobe kucontestelwa into ye-pedophilia. Yabona ama-pedophiles njengoba esaqhubeka kanje njengamanje angithi ba-check ngomzala babo laba abanye laba abasithukayo manje bethi sikhuluma uThuvi masikhuluma iqiniso batheste ngabo ubhoko ukuthi iyavumeleka lento ku-society. Kungekudala ngelinye ilanga niyobona kunama groups ama-pedophiles ngiyanitshela ayobe contest la elweswa mawugxeka u-pedophile ngelinye ilanga ne uyobubukeka njengomuntu omubi, uyobubukeka njengomuntu o-evil. You understand? How dare you? You understand? Mawukufana namanje mawucall out into ye-abortion head on ukuthi uyinyanya kangakanani ubonakala njengomuntu omumbi. How dare you? Yekana abantu bayiphilela impilo yabo kwasho kanjani leyo mpilo yabo abayiphilela yona abantu i-affecta nemndeni yethu. You understand? Kumele sibe vocal ngalezi zinto. Ubudoda kwi-society bulahlekile ngenxa yalento. Bulahlekile ubudoda kwi-society ngenxa yalento. Asinawo amadoda kwi-society njengamanje. Siyabadinga abantu abanjengobhuti uNhlanhla Mkhwanazi, amadoda brave. Yabo? Amadoda akutshela kahle ukuthi noma uyi-enemy be aware ukuthi mawuzongi-attack angeke ngigoqe izandla. Ngiyophuma ngawo wonke nginakho. Siyawadinga amadoda njeyana. Asinawo amadoda njeyana manje ku-community yethu kugcwele ingcela mthondo. Ezizofuna sinesa ama feelings azo masiza kulama platforms sikhuluma ngezinto ezifana nalezi. Hayi. Lento ijoviwe mfethu even ku-education system ifakwe ngisho ezikoleni bra yini into enhle ngoku-accepta lento. Because manje angeke size sikuphike ukuthi majority yabantu abakhulisa izingane ba ama single parents. You understand? Esikhathini esiningi ama single moms yebo leyo nto le umjito uyafika empilweni ka single mother. Uzojola ne single mother le heartbroken babu ingane mhlambe wamshiya wahamba washada omunye umuntu or impilo yakho ayiqhubeka kwenye indawo wasala nezingane la. Wena uyafika uzonesa amanxeba le single mother end up introducer enganeni zayo. Emva kwesikhathi i-relationship mayisecabanga ukuthi solid. Lelo single mother lelo uthandana nalo ngapha ummolest ingane zabafana. I understand? Iqiniso leli. Mina guys ngixolela ne to whoever ngimoffendayo ne ngale nkulumo engiyikhulumayo ngicela ukukutshela angixolisi futhi angisoze ngixolisele ne and iqiniso sekuthenini ingane zakwethu akuyona yonke into ekuthiwa illegal bese iba right. Akuyona yonke into illegal right guys. Usanukudlala ngathi nini. Ingane ekhulayo kumele zilazi iqiniso njengoba linjalo irregardless ukuthi lihetha bani. Irregardless lokuthi lihetha bani. Ingane eziningi kumele zilazi iqiniso. And mina ke guys angicenga ukuthanda. Kule platform angizela ngizothandelwa futhi even wesamanga. Hayi. Whatever subject engiyoke ngithathe kuyona ngiyothatha kuyona ngokuyiqiniso.
Mawungathi uyabuka la kuma videos zami khona enye video yami engakayiposta cishe i video yami S4 ngisaqala la ku TikTok ngasho ngathi must analyze izinto isikhathi esiningi asoke sithanda ukuthi si-analyze ngendlela yasendulo into eyamanyala endulo ayibe amanyala namanje sesinormalize udodo omningi bra elenyasho futhi angisabi lo ngisho most majority ama pedophiles aphuma kule mphakathi yokuzakhela le abantu abaningi abamolesta ingane ezincane abaraping abagrape ingane ezincane mawuyilandelela kahle indlela kunokudideka kwengqondo kwi-sexuality phakathi nesilahlekisela ngobudoda kwi-society. Kodwa ke mina ngizontshela nini nithi ngikhuluma ukunye mangikhuluma lento le. Thina ke esingekho ignorant twathi izinto ezenzakalayo kwi-society siyabona ukuthi kule community yenu majority yenu nibulawa i-anal cancer, nibulawa i-cancer yamathumbu, nibulawa i-prostate cancer, nibulawa i-hepatitis. Imagine nibulawa i-hepatitis B. Angeke ngibaleke ke isandulela ke vele ke i-order of the day. Labo baba nobhuti abanemali abacashe abafront ngazathi banemndeni ba family orientated kanti bayazi ba busy madala side bakhwela izingane ezincane la zabafana. Mina ngiyi victim cause babe ngishela ngisase secondary primary. Ngikhula nje bayazama mfethu but into engichaza mina endladleni masikhula besiya amajita sibo 4 yabo mina kule 4 ngowesibili ngokubala ngeage yabo abo ngendlela ebekudelelwa ngayo endlini nangendlela futhi ebekubuye kubanjwe nayo nje nangogqi ubungeke uzucabanga nje ukuyoyihlambalaza ukuthi kuthiwe wena usubonakala mhlambe kuthi uthandana nomunye umuntu wesilisa bungeke uzuyicabanga leyo nto ekhaya. Angisho ukuthini akekho kodwa umuntu wasekhaya mina engingathi ukwi-closet njengamanje wengikhule nabendlini akekho. So kule nkulumo kuthunukane nenxeba ngane zakwethu kuthunukane nenxeba abenu iningi lenu siyazi ukuthi nifakwe epoverty kulezimo iningi lenu ama circumstances engeke ngakhuluma ngawe kumanye ama video engingafuna ukukhuluma ngawo manje yabo alinawo ushukela nganza yithi iqiniso and alisoze libe noshukela shuthi namele samkele ukuthi ngelinye ilanga umongameli wezwe kuyoba indoda ejombuna umphambili izenza umama besithi yona ikhankasa as a first female president bese soyitlephela izandla leyo nto kwi-country sithi how sine first female president. Nifuna siphile kuleyo illusion akuthina sonke siphile kuleyo illusion. Sorry and I don't care ukuthi ngi-offend abani iqiniso halinawo ushukela abafana bakithi alinawo futhi alisoze laba nawo. I-social engineering and abekho abantu abathanda ukuthenga ama-ideas are-wrong njengesizwe simnyama. Yes abekho abantu abathanda ukuthenga ama-ideas are-wrong njengathi bese siya-excela kuwona mina manje ngidefenda ningithuke enkulumeni mhlambe zoma means of productions ze economy zokuthi employment ibuildwa kanjani si eradicate kanjani le unemployment egcwelizwe kanje kwasho kwacima mangathiwa mhlambe ningithuka ningiphikise ezintweni ezinjalo nifanda nama group ukuthi akuthengwe mhlambe a block of flats akuthengwe land akuthengwe mhlambe mine. If ngathiwa mhlambe nenza lezo zinto benganithatha serious manje manizothi ngithukela ukuthi nginitshela iqiniso ukuthi nisebenzisa ama organs endaweni engamele nasebenzise kuzona endaweni ewrong hawu nokuthi sikhuza izingane esizalayo nezingane ezizalwa nazo ezincane kunathi ukuthi lento leniyenzayo umbhedo. Hayi laba bamantombazane ngishilo ngathi
okwaba ngufaka kakhulu because sengibe namantombazana amaningi empilweni yami. Hayi manje sengilungele manje angisagili imanga yabo, but kwi past life yami la ngangisagila khona imanga. Ngonginawo nje ama booty calls mfethu ama lesbian. Iqinise lemsula lefu bayazazi mabebuka lo live bayawazi. Mina bafethu ngilongishuka kothi iqiniso yabona ngihlezi ngisho lento kwakungasi decision yami ukuthi ngivule iTikTok account mina. Ngaphushwa abantu baku Facebook. Ngangipostela ama stories ami mina ku Facebook ehlalela for 24 hours lapha ayinyamalalele. Ngaphushwa abantu ku Facebook ku inbox ngenkani kuthiwa ndoda uvula iTikTok account, izinto zakho siyifuna ku TikTok account. Sengikhona ke la uyongizonda uzungithande futhi noma ungangithandanga angamsebenzi nawe. Iningi lena nikwazi nokuyithanda nina yourselves, so nginandaba nokuthandwa yini. Most yenu nisafara nokuyithanda nina yourselves by yourselves. Nifuna ukulokhuza, nifuna i-validation from abanye abantu isikhathi esiningi nina. Anikwazi ukuyithanda from the bottom of your souls like nizithande. Anikwazi ukuyithanda nina iningi lena. Majority yenu nisafara from a low self confidence. Ngifuna ukuqala ngiqedele leyo nkulumo bese ngibuyela kule topic. Singapholisanga nje amaseko nganza kwethu. Izolo ku live ngibe nawe mina azange ngize ngiwamukela ama guest. Azange ngize ngiwamukela ama guest ngoba bengifuna ukukhipha okusenhlizweni yami ngezinto ezama social ills ezis-affectayo sonke ezabantu abaphila kuma communities ngokuhlukana kwawo. Bafowethu izolo ngikhulume ngendaba yokuthi i-masculine like ubudoda kwi-society abusenasi isithunzi. Ubudoda sekuyinto edelelekile. Ubudoda sekuyinto engahloniphekile emphakathini, kwi-society esiphila kuyona. Abuhloniphekile ngani na? Kunamadoda azalwa amadoda athanda amanye amadoda, alala namanye amadoda. Kuphinde kube nabesifazane abafuna ukuzenza amadoda. Yabona ngani zakwethu, le topic angizukuyishalazelela ngoba yinto esilimazayo futhi nesilahlekisayo ezi-society le. Si-accepte into eningi ekungamele si-accepte ezi-society. And before kulaba bazongi-engage, ngicela before uzongi-engage ningangilaleli ngenhliziyo noma ngemizwa kulezi zinto engizoyikhuluma la. Cela ningilalele ngeindlebe nangengqondo. Bese iningi lenu leli elisanda ukungifollowa manje, because laba kade bangifollowa akudingi ukuthi ngichaze kubona, but laba basanda ukungifollowa manje in recent weeks, ngicela ukuthi nina nibuyele lapha kwi profile yami yawo TikTok,
kunomyalezo nje omncane engawubhala lapha ngisanda ukulisungula ipage ubhalo NB bese kuba yiwona umbhalo loyo bese uyabuya kuzolalela lo live ngoba ngidinga ukuthi ningilalele ngeenhliziyo ngidinga ukuthi ningilalele ngeendlebe nangomqondo iqiniso nganza kwethu ngiyengithanda ukusho esikhathini esiningi ngithi alinawo ushukela iqiniso liyahlaba iqiniso liyababa kodwa iqiniso liyakha iqiniso liyaphilisa futhi kulabe kade bangifollowa ngicela nibabhalele le disclaimer elapha kwi profile yami la abaningi bazoyibona because Hello Mzansi, welcome to Mgoza Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Then Nkomonde is cooking kasana this time ukhuluma ngetitabane saying ukuthi ayikho nje lento etitabane bani balokhu batihlanyisa futhi uthi nje akafuna ikhuluma ngama-lesbian because ona awes nje baya-actor. Yo guys, hayi Nkosi yami uthi nje yena kananzaba nokuthandzwa abantu uyathi ukuthi nisatowenda amavidiyo niphendule kuhlanya yena akanesi ma-feelings ebantu akafuni futhi kuthandzwa abantu but le nto yenu leniyendako iyabhetsa njela cash iyabhetsa uthi usatokhuluma ngetinto letiningi and uthi nje yena akasabi lutho ngeke futhi nize nimende lutho yena umile eqinisweni. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out, so goodbye.